Ndeyikhetha igumgedlela Enkosi enkulu Bombela Sidima Samampondo baba mkhulu phakade amen. uShembe wayeseqalile ukukhuluma ngezinto ezazingazwakali kahle, ezazizaga, izisho, iziphicaphicwano. Uma uwumuntu onganakile ngeke uze uzwe. Njengoba naye uShembe wayehlale wasola amaNazaretha ngakho ukunganaki nokungabuzi imibuzo. Kodwa into ayeyenza amaNazaretha yiko phela ukukhuza u-Amen, akhuze ingcwele. Njengoba bengabuzanga abefundisi nangalesiya sikhathi, uShembe ebuza ngokuthi indlu yezitsha izovulwa nini. Abefundisi baphendula ukuthi izinhlelo zokuvula indlu yezitsha zizobe seziphelele ngoJuni, bese kuthi ngoJulayi iyavulwa indlu yezitsha. Ilapho uShembe aphawula ukuthi ngoJulayi isikhathi esikude kakhulu leso. Esinye sezikhulu saseKuphakameni sizobe sesingekho. Lokho kukhuluma babekhuluma ngawo nyaka ka-1935 uJanuwari entabeni yomhlangano. Nalapho abefundisi ababuzanga ukuthi isiphi leso sikhulu uShembe akhuluma ngaso. Kuningi kwakukusho okwakwenziwa uye uShembe naye kukhuluma. Njengaso lesa saga asenza ngalesa sikhathi kushone umzukulu wakhe uBenjamin. Lapho aphuma khona emzini waseKuphakameni waqonda eNtanda wayohlala ehlathini izinsuku ezi10, engakhulumi namuntu, engadli lutho, ephuza amanzi kuphela ayewalethelwa umfana omncane. Ekuphumeni kwakhe ehlathini kwaze kwaba yiwo amakhosazana oLina Mtunga abambuza ukuthi baba, njengoba kade ehlezi ehlathini isikhathi esingaka ubuwenzani? Wawaphendula amakhosazana ukuthi bantu bami, njengoba kade ngihleli lapha bengiyobuza kuNkulunkulu ukuthi lo msebenzi omkhulu kangaka wobuNazaretha uma sengihamba emhlabeni uyosala ube yini, uyoncipha noma uyokhula na? Kodwa ngithokozile kakhulu bantu bami ngoba uNkulunkulu ungiphendulile wathi ubuNazaretha buyokhula bande bugcwale umhlaba. Nangaleso sikhathi amakhosazana awanakanga ukuthi inkulumo yakhe uShembe yayithini. Lokho kwenzeka ngawo unyaka ka-1934 kuJanuwari. Nesinye futhi isaga asenza ngokushintsha izinto nakho ukuqinisa imithetho. Ngalesi sikhathi kuzophuma umhlangano eKuphakameni oya entabeni etshela wona amakholwa ukuthi njengoba umhlangano usuzophuma, bonke abantu kabalinde bazile itiye, usawoti, ukhari, amafutha, i-rice, u-cooking oil, u-baking powder ne-yeast kanye nayo inyama yenkukhu. Ingaleso sikhathi amakholwa abonakala edangele, ebona sengathi umthetho usuyaqina kakhulu ngoba phela ayilithanda nayo lo itiye. Njengoba nalo uhambo kubuye kube khona amakhaza lapha endleleni kanye nayo imikhemezo yezimvula. Ngaleso sikhathi uShembe wayevame khona ukuthi ahambe phambili yedwa umhlangano bese ulandela ngemuva. Usuholwa inkosazana uMamntungwa, yena esephambili kanye nabefundisi. Ilapho athi esefike khona entabeni abuzwa khona abasezulwini ukuthi wahamba wedwa, baphi abantu na? Waphendula ngokuthi ubashile emzini waseKuphakameni ukuba belinde usuku lokunyuka intaba. Abasezulwini bathi cha, abekho labo bantu obashoyo, bahlubukile bonke labo bantu. Wena uthe abayeke itiye. uShembe lowo waxoxa nabo abefundisi bakhe ukuthi bona bathini. Abefundisi bathi cha, alingaphuzwa impela. uShembe wabe sebatshela ukuthi ningasaphindi nikusho lokho
ishoni ukuthi aliphuzwe itiye, babe sebeyavuma. Yilapho uShembe wabe sebathumela khona ePhakameni ukuthi abahambise umyalelo wokuthi akuphekwe itiye ngamabhodwe amakhulu, baliphuze bonke itiye. Uma sebephuze badela itiye bese umhlangano uyaphuma. Umhlangano uholwe inkosazana uMaMntuli. Kwenzeka njengoba wayeshilo uShembe, kodwa ukhona futhi omunye umehluko owafike wenzeka entabeni. Ngalesi sikhathi kuyobingelelwa intaba. Ibandla lakhuphuka intaba lafike lema ethempelini eliphakathi nentaba, lilinde uShembe ukuba azothandaza, bese kuyanyukwa intaba njengokujwayelekile. Kodwa akubanga njalo, wefika wadlula wakhuphuka waya esicongweni sentaba. Ibandla lamlandela ngemuva, wahamba waze wafike wayonamathela kuyo intaba esicongweni sayo. Waguqa isikhathi eside engakhulumi lutho. Uthe lapho aqala khona ukukhuluma wathi, "Ngiyabonga baba, noma kubuhlungu, ngoba umkhonto obufuna ukucima ilanga uphebezile." Waze waqeda lokuthandaza kwakhe okungaqondakali. Emveni kwalokho labe selikhuphuka ngokujwayelekile ibandla lawobingelela intaba. Kodwa abanye babesola ukuthi zonke lezi zinto eziwumehluko ezenziwa uShembe wenziwa yiko ukuphatheka kabi ngakho ukushona komzukulu wakhe uBenjamin. Liyaguqa lapho ikhona umgedlela mzulu amafutha omkhulu uNtulunkulu mina sowaphakade. Amen.